Okay, sanibonani unibingelelayo uThula Sizwe kaNkabinde aka King Scorpio the Slow Poison TKG. Nginibingelela ngikhona lapha AKQ Records of Salvation Podcast Studio. Namhlanje ngize nazo izindaba ezimnandi ebengithemba ukuthi kade nizilindele, njengoba besishilo ukuthi kena yebo noma kanjani 2025 sineyinhlelo ezintsha, silula amaphiko, senyusa izinga le communication yendawo yakithi ngomsakazo wethu esiwulontshayo ozoba yi-podcast radio. Okay, sithi the Jesus Loves You podcast radio, kanjalo ne Your Labor Matters podcast 2025. Okay, izona zombili izinhlelo esihlele ukuthi kena sinethulele zona kulonyaka ngoba uqala siqhubekela phambili okuyizinhlelo zomphakathi. Alright, sesiyoqala uhlelo lwethu namhlanje njengenjwayelo zingane zakwethu, ngoba nazi ukuthi kena ngiwuThula Sizwe kaNkabinde, ngiphinde ngibe ngumculi ngegama lika King Scorpio. So ngizocala ngosiko nami engilaziyo okuyisiko thina musicians esiphila ngalo, ukuthi konke kuqala ngomculo kuphinde futhi kuphethe ngomculo. Okay, ngizonishayela nje umuqu nje ukuthi nje kube yi-chorus yokuthi nginamukele. Okay, asikhaleke. Yeah, this is King Scorpio, the Slow Poison TKG, and TKG will try to keep going. Baba ningabantu basidlela umona. Baba ningabantu basidlela umona. Baba ningabantu bebe sidlela umona. Baba ningabantu basidlela umona. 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 Okay, alright. Ngaphandle kokuthi kena sichithe isikhathi esiningi, sizongena kuyona ingqikithi yohlelo lanamhlanje, njengolokhu sizele ukuthi sizoqhaza ukuthi kena yonke into izohamba kanjani, njengalokhu sihlelile ukuthi kena siqhubekele phambili nokunikeza izinhlelo namathuba ukuthi kena nivakashele istudio sethu, nikwazi ukuthi kena nikhule ngendlela ezahlukahlukene ngakho konke enikwenzayo. Noma ngathiwa ufuna ukunyusa i-career yakho, if unendlela ucabanga ukuthi umsakazo wethu ungakunceda ngakhona ukuthi kena ufike lana uzozethula, uzi-advertise, uphakamise igama lakho, you are welcome. And kushuthi kena uhlelo lwakho lolu okumele ulilalele kuze kufike linyelele egcineni, ukuze uzokwazi ukuthi kena ungasalili emumva ukuthi kena yini okumele uyenze. Silindele ukuthi kena wenzeni ukuze ukwazi ukuthi sikwamukele la ekhaya, ukickstart i-career yakho, uphakamise ibhizinisi lakho, okuningi nje kwenzeke. Alright, okay, ngoba siqhubekela phambili ke, okokuqala nje ngizothanda ukuthi kena ngindlulise ukubonga kakhulu ngalensimbi enizwayo edlala khona lapha ngemuva, okuyinsimbi yo producer omunye osebenza khona lapha ekhaya, abaningi bayamazi. Okay, is one of our main producers balapha ekhaya. Uma kungukuthi uyayithanda lensimbi ungasithinta usicontacte
because unfortunately okwamanje ngiluze izinombolo zakhe, ngabe ngiyayishiya ukuze uzokwazi ukuthi kena umcontact directly. But yena igama lika producer uYeezy K9, owaziwa ngegama laka Mfana Khona Nkosi, ohlala eSky, okunguyena esisebenza kanye naye la ekhaya izikhathi eziningi, futhi siqala la ekhaya kwaba uyena uproducer uqala owawukuthina uyena esisebenza naye, osilekelela ngezinto nje eziningi. Sibonge kakhulu futhi simphakamise kakhulu ukuthi aqhubekele njalo, futhi sizohlale simhlenga simsupporta ukuze italente lakhe le production likhule njalo futhi limphilise ngelinye ilanga. Alright, siphinde sithi kena siyabamema nabanye o-producer more especially beat producers kule scenario lena engikhuluma ngayo njengamanje. Sinezindlela ke zokuthi kena ukwazi ukuthi ukuthumele umsebenzi wakho, sikwazi uku-advertisela wona. Kunama fees okumele kungukuthi kena uyawakhokha ukuze sikwazi ukuthi kena sikwenzele umsebenzi. Njengalokhu istudio sethu noma isteshi sethu, ngoba sekuzoba isteshi si-private, it's not funded by the state, asinawo ma-funds at all avela ku-government, so konke kusuka emaphoketheni wethu. So siyaludinga uncedo lokuthi kena sithi silekelela kwi-community, nayo ikwazi futhi ukuthi isilekelele ngokuthi kena i-contribute ngalawo ma-small fees esiwachajayo, ukuze nathi sikwazi ukuthi isteshi siqhubekele phambili, sikwazi ukurana, sikwazi ukukhokhela nabasizi bethu abasincedayo, ngoba niyazi ukuthi kena umsebenzi omkhulu lona angeke sikwazi ukuthi kena sivele siwuphushe sisodwa ngaphandle kokuba kube khona abasilekelelayo kuma different department behind the scenes. Okay, alright. Amalona ama booking fees kusho ukuthi kena kukhona i-once off uma kungukuthi kena mhlambe uzothanda ukuthi kena wena ulethe nje umsebenzi wakho lo esizoku-advertisela wona ngaleso sikhathi, and awunazo iy'nhlelo zokuthi kena mhlambe noma ube ready ukuthi kena ulethe umsebenzi wakho consistently ukuthi kena bese ku-advertisele wona. Okusho ukuthi kena indlela ekuzokwenzakala ngayo, uzokhokha a once off fee engizoyisho before the end of this episode. Okay, bese kuba ne-membership fee ezokhokhelwa monthly eqala ku-80 rand, okungukuthi kena uma kungukuthi you wanna be a regular guest mhlambe or a regular artist eletha umsebenzi wayo ukuthi siyi-advertisele, maybe uyi-beat producer or uyi-music producer of some sort, whatever content ongathanda ukuthi kena siku-advertisele yona. Indlela ke senza ngayo ke for abo-producers, njengoba sisebenzisa yona le nsimbi le yo-producer wala ekhaya, naye sim-advertiser, simnikeza ama-credits ngomsebenzi wakhe, iyona into esiyenzayo. Excuse me, ngizo-creator i-chorus for i-instrument yakho, ngithi uma ngingena kwi-show leyo ngiyobe ngiyenza, bese ngicula phezu kwayo, and emva kwaloko bese ukuthi kena ngishiya ama-details ukuthi kena wena ungu-producer so and so, and izona izinsimbi ozishayayo lezi. Uma kungukuthi kena kukhona othanda isandla sakho, angacontactana nawe ukuze akwazi ukuthi kena athenge lezo insimbi kuwena, lolo hlobo lweinsimbi. Ngaleyo ndlela kusho ukuthi kena sesikwazile uku-introduce, si-accommodate ama-beat producers ukuthi kena akwazi ukuthi kena adayise umsebenzi wawo, more especially ama-producers asemancane, lawa a-talented, akwaziyo ukwenza umsindo omuhle ngendlela eyisimangaliso, but abakwazi ukuthi kena bawufinyelelise
ebantwini abawudingayo ukuze bawukhokhele. Okay, sizozama siyisiteshi ukuthi kena sibalekelele o-producer. Okay, ngindlule kulelo point labo producer, okusho ukuthi kena if you are a producer, you can contact us for more information if you need more information. All right, manje ngizo explainer lezi nhlelo ezihluke kawu-2 esizobe si hosta ama episode wala ikhaya going forward based on them. Eyokuqala i-show is the Jesus Loves You podcast 2025. Eyesibili Your Labor Matters podcast 2025. Okay, ayobe ahlukene kabili. If uzoba yi-guest la ikhaya, uzobe uze about ngakweyodwa kalawa amabili ama-shows esiwahostayo. Okay, ngizoyichaza ngayinye ukuthi kena isebenza kanjani, yini kwenzakalani ngaphansi kwayo. Okay, ngizocala ngayo The Jesus Loves You podcast 2025. Okay, njengoba uzwa isho nje ukuthi kena is the Jesus Loves You podcast, okusho ukuthi kena anything, ingaba yinhle, ingaba yimbi, noma ngabe inganjani, kodwa uma kungukuthi kena it deserves ukuthi kena uthi kena uJesu uyangithanda, ngabe kukhona italente onalo olufumbethe, uthi kena ngifuna ukuthi kena ngivakashele eKQ Records studio ukuze ngiyoliqhakambisa khona italente angiphe lona umdali uJesu uyangithanda ngalo. Kungaba ukuthi kena unebhizinisi ofuna ukuthi kena uli-advertise, as long as you believe ukuthi kena lesi isipho sakho esivela kuNkulunkulu and you say Jesus loves me, okusho ukuthi kena ungena ngaphansi kwayo le podcast studio title. Okay, okunye nokunye mhlambe maybe ungumuntu o motivational speaker, preacher, ama tutorials, mhlambe ufuna ukuthi kena kickstart i-career kulezo zinto lezo, ukhuphule igama lakho, you are welcome konke. In fact ngingathi i-Jesus Loves You podcast ifaka anything, but kena ngizongena in details mhlambe ukuthi ngibalule lokho okufew. Okay, i-Jesus Loves You, ama musicians, whatever types of music oyenzayo, uyakwazi ukuthi uze la ikhaya uzoyi-advertiser, ukhulise igama lakho. Uyafika siyak-interviewer ukuze abantu bakwazi, sikubuza imibuzo, sikunikeza ithuba lokuthi kena ucule ukuze bezwe ukuthi wena ungubani, bese ushiya nemininingwane yakho ukuze mhlambe uthole ithuba lokuthi kena mhlambe uthola ama-bookings, mhlambe nje uvalelekile. Kukhona abantu ababhizi benza imicimbi left and right, bayabadinga abaculi abafana nawe, but kodwa awulitholi ithuba lokuvela. Uma ufikile la eKQ Records studio uzokwazi ukuthi kena uvele. Alright, uyi-poet is the same thing. Uyafika lana uyokhaya inkondlo yakho, uyayichaza ngayo ukuthi isukelaphi and stuff, i-inspiration yayo and stuff and everything. Ngiyacabanga ukuthi kena straightforward. Ngabe uyi-motivational speaker, mhlawumbe ufuna ukumotivate abantu, ufuna ukukhulisa isiphiwo sakho kuleyo ndawo leyo, you are welcome ukuthi kena uze. Ama-booking fees sizokhuluma ngawo later. Mhlambe uyi-messenger, kukhona imiyalezo ofuna ukuyindlulisa, uyakwazi ukuthi kena
usithinte, ubhukhe, ufike, ngabe mhlambe maybe uzokwenza imicimbi noma whatever ongathanda ukuthi kena ufisa ukuthi uyindlulise, uzokwazi ukuthi kena ikwazi ukufinyelela ebantwini abaningi ngesikhathi esodwa futhi ngendlela dignified. Okay, whatever that is, ama-updates mhlambe kukhona okwenzayo, mhlawumbe udinga ukuthi kena u-update abantu time to time, ungafika lapha ukuze ukwazi ukuthi kena u-update, uphinde futhi ngicabanga ukuthi kena that's all. Kukhona ke nabantu mhlambe sinokubona nala ku YouTube ama-videos, abantu abenza anonymous confessions and stuff. If ever uzizwa ufila ukuthi kena you have something to confess and stuff, uyakwazi ukuthi kena ubhukhe lapha e-studio, futhi siyakwazi nokuthi kena sifike kuwena. Yuba anonymous, uma uthanda ukuba anonymous sikufihle, it's okay, kuyilungelo lakho lelo, futhi kuyinto futhi ekumele siyenze ukuze nathi si protecte isiteshi sethu noma istudio sethu. Okunye abafuna uku-advertise amabhizinisi, unebhizinisi lamakota, no matter how small is your business, kwazisa abantu ngebhizinisi lakho nokuthi what do you offer. Mhlawumbe uzoze ulethe nezithombe nama-short clips mhlambe ukuze mhlambe u-illustrate ukuthi kena ama-services wakho owadelivayo ahamba kanjani and ubani obatargetile as your customers or ama-clients. Okay, ngicabanga ukuthi kena kuningi kakhulu ungasithinta noma ngathiwa kukhona esingakubalanga lana ukuze sikwazise ukuthi kena ungakhona ukuthi uncedakale kanjani. Okay, lokho bekungaphansi kwalesi qubulo se-show yethu The Jesus Loves You podcast 2025. Then we passed on to your labor matters. Your labor matters ezihlangene nabasebenzi, kungaba okuhle nokubi, kuyafana njena, sikwamukela konke ukuthi kena makuvele kwaziwe ngabantu, mhlambe kube khona abantu okubalulekayo nokubancedayo mhlambe. Okay, thina si studio, we are dedicated ukuthi kena silekelele abasebenzi ukuthi kena mababe nolwazi ngomthetho wabasebenzi okungama labor legislations. Sizobe sihosta ama-episode time to time ukuze sifundise futhi sichazise kahle kabanzi ngokujulile ukuthi kena umthetho wabasebenzi usebenza kanjani kuma different scenarios. Siqala khona kuma basic conditions of employment, Employment Equity Act and stuff, Labor Relations Act and stuff. Sizobe si-break down ama-sections, siwachaza ukuze umuntu a-understand ukuthi kena kumele atreateke kanjani emsebenzini, naye futhi ayiphathe kanjani, because it's a relationship phakathi kwamqashi nomsebenzi, so kumele kubanjiswane. This show is not all about uku-attack abaqashi ukuthi kena we want to equip abasebenzi ukuze babe on the upper hand of abaqashi babo. No, sizobhalansisa nje ngoba uma ungumqashi unebhizinisi, unabasebenzi, you are welcome ukuthi kena uwalandele ama-shows wethu uma kungukuthi kena uyafisa ukuthi nawe ugain more insight of ama-labor relations. Uzokwazi ukuthi kena ube safe indlela otreat ngayo abasebenzi bakho, ungazitholi usuba kuma unnecessary cost. Yayibona lento leyo ngokuthi kena u-implemente
ama-policies the wrong way, watreat-a abasebenzi the wrong way, because abasebenzi bazoyilandela le ngosi lena futhi bazokwazi amalungelo wabo, and loko kuzoba i-disadvantage for wena. Nawe kubalulekile ukuthi-kena ulandele uma kungukuthi-kena uyazi ukuthi-kena ulwazi lakho lufishane ngapha olwazini ngokwemithetho yabasebenzi. Okay, uma siqhubekela phambili sizobe sihosta futhi nama-shows lapho kuzofika khona abasebenzi bazoshare ama-experiences wabo are-related nezindawo zokusebenza, nezinto abake babhekana nazo noma ababhekene nazo ngaleso sikhathi. Kungaba beze ngokuzoveza ubuhle noma bazoveza ububi, konke kwamukelekile. Thina-ke sizokwazi ukuthi-kena sisebenzise leyo case study ukuthi-kena sichaze ukuthi ngokomthetho, ngendlela yomthetho wabasebenzi, ama-labor laws, leyo nkinga leyo kudilwa kanjani nayo. Uma ngabe ungumsebenzi ubhekene naleyo nkinga leyo, umthetho ungakunceda kanjani, noma ukuthi-kena wena nguwena obokwi-wrong side, umthetho ukushaya kanjani kuleyo ndawo leyo. So ukuze uma kukhona ubukele odibana nesimo esithi asifane naleso, akwazi ukuthi-kena ancedakale. Inhloso nje ukuthi-kena masilethe i-information forward ukuze abantu bancedakale, ngoba ulwazi lubalulekile. Zonke izinto ziba lula uma ngabe abantu banolwazi. Okay, ukhona yini okusalayo? Okay, sinebonus lana. Ibonus yethu ukuthi thina we also help abantu abangabasebenzi abanezinkinga emisebenzini yabo. Ingabe usangaphakathi emsebenzini, kukhona inkinga obhekene nayo, mhlambe ngaba ucindezeleka of some sort or whatsoever, sizokwazi ukuthi thina sikulekelele ngokuthi-kena ube nendlela right, eme in good terms with umthetho, ukuze ungaze uthathe iy'nqumo ozothi noma ngabe wena u-right ugcine usu-wrong. Ukuthi-kena si-advise ukuthi okay, wena emsebenzini uyahlukumezeka, mhlambe you are sexually harassed or you are discriminated, or mhlambe yayibona leyo nto leyo in different ways, kungaba nanoma yipi indlela ohlukumezeka ngayo. Thina sizokwazi ukuthi-kena sikunikeze i-advice ukuthi-kena okay, umthetho ngalesi simo lesobhekene naso uthi kumele wenze so ukuze ulandele i-procedure ngendlela efanele. Ungayitholi usu-resigna, kanti before uresigna bekhona obungakwenza obekuzokwenza ukuthi-kena wena ugcine ungumuntu ophumelelayo kuleyo case leyo. Okay, kanjalo nalabo kungukuthi-kena mhlambe sebaxoshiwe, they are not satisfied nge-dismissal ababhekene nayo, they want to dispute leyo dismissal. Siyakulekelela ukuthi-kena ufile ama-documents wakho for that case ngendlela efanele. Mhlambe uya kwi-hearing, udinga ukuthi-kena mhlambe sikulekelele ngolwazi lokuthi-kena yini okumele ukulindele lapho, kumele uyilungiselele kanjani. Futhi uma kungukuthi umqashi wakho uba unfair kuwena, ukwazi futhi-kena ukuthi-kena ube nolwazi lwaloko, futhi ube nolwazi lokuthi-kena what the next step to take emva kwalokho. Okay, kuningi kakhulu, but ngicabanga ukuthi-kena onombuzo kwi-comment section yale video uzoshiya umbuzo wakhe noma as inbox
directly on Facebook DM or on WhatsApp or asifonele ama contact details sizowashiya egcineni. Okay, bengichaza lezi ngosi zombili okuyi Jesus Loves You Podcast 2025 kanjalo ne Your Labor Matters Podcast 2025 esizobe siqhubekela nawo phambili. Lena esikuyona namhlanje i-episode yokuqala ngaphansi the Jesus Loves You Podcast 2025. All right, ngicabanga ukuthi kena sesemaphetheleni sesiphetha njena sizophetha ngokuthi sikhulume ngama booking fees wethu ukuthi kena ahamba kanjani. Okay, ama fees wethu kukhona a once off fee for any service ukuthi kena ungathanda ukuthi kena uze sikuncede ngayo, or you take a membership service uma kungukuthi kena uzoba a regular client or regular customer or whatsoever. Let's say for instance you are a musician, very active musician ofuna ukuthi kena ahlale aphezulu ngomsebenzi wakhe, mhlawumbe ungathanda ukuthi uvakashele i-studio like time and again like regularly, kungaba kuwe weekly basis, monthly basis, kusho ukuthi kena uzofola under i-membership, kusho ukuthi kena uzokhetha leyo membership lena that suit your need eqala ku-80 rand a month. I-once off yona kuba nje ngu-100 rand nanoma ngabe udinga luhlobo luni lwe-service ezokuletha lapha e-studio. Kanjalo ke okwamanje sinaso i-special njengoba siqala. I-special sethu sithini? Sethi uthenga i-product kit yethu, our product kit, now ama products wethu are on sale. Okay, ilawa omathathu, amapeni kanjalo nama key holders ahamba nama bottle opener, keychains, awuthi ngizowavula so that nizobona kahle i-product ngaphakathi ukuthi kena ime kanjani. All right, okay, nakho ke lena key holder le key holder lena uma ihamba yodwa kanje ingu 60 rand uma ihamba yodwa kanje, bese kuba inayi i-bottle opener keychain, uyavula ubhiya or whatsoever, yona uma ihamba yodwa ingu 40 rand, uma kuhamba kokubili kanje kuba ngu 100 rand uma kuhamba konke baso 100 rand. Then la ilona i-office pen, KQ's Records office pen ingu 25 rand. So le special esinaso sithi kena the first 20 people uzothenga le product kit yonke le 125 rand, then bese ubooka whatever session ongathanda ukuthi kena ube nayo lapha e-studio, whether i-interview as a musician, uphinde futhi uqule, that is up to you. The first 20 people uma kungukuthi kena you wanna get started, na i-product kit 125 konke ku-3 kanje. Okay, then uzobese ke ubhuka usuku lwakho lokuthi kena ufike lapha e-studio,
uzothola leyo interview or uzo-advertise ibhizinisi lakho uma ukuthi ufuna uku-advertise or mhlambe maybe ufuna uku-kickstarter i-career mhlambe ku-motivational speaker unaleso siphiwe leso or ama-updates and information or whatsoever, ngoba nje sengichazile ukuthi kena i-studio sethu sizobe si-accommodator all types of matters. Alright, ngicabanga ukuthi kena senguchaze konke, sesisemaphethelweni. Ama-social media handles wethu uyakhona ukusilandela kwikhasi lethu la ka-Facebook uthi KQS Records of Salvation Studio. Uphinde futhi usilandele ku-TikTok uthi @KQS Records of Salvation. Naku YouTube sacela ukuthi kena ni subscribe uyasesha lapha uthi @KQ Records of Salvation. Yes, nilandele lapho nizothola zonke inhlelo zethu, ni subscribe, ni like, ni comment, niphinde futhi ni press ne notification bell ukuze noma ngabe inini sifaka ama episodes nizokwazi ukuthi nibe notified. Ngiyacabanga ukuthi konke sengikundlulisile obekubalekile namhlanje. Ngicela ukuthi kena uma ngabe unombuzo ushiye ku comment section. Lokho kuzolekelela ukuthi mangabe siphendula uma ukuthi bekhona obenombuzo ofanayo akwazi ukuthi kena aphenduleke. Sibonga kakhulu. Sethemba ukuthi kena sizoba nonyaka omuhle kakhulu. Namhlanje i-9 kuJanuary 2025 besivula ngokusemthethweni isiteshi sethu i-KQ Records of Salvation Podcast Radio. Okay, sibonge kakhulu and nibe nosuku oluhle, siphinde futhi sibonane ngokuzayo.